Cha, ngikuwo wona umbhede kodwa izoba khona inhlamba ningawehlisa ama-volumes. Yonke into engizoyisho ibhilonga ngaphansi kwegama elithi allegedly. Wena Duduzile Zuma, uyisikhohlakali, uyisigebengu wena. Wena umasigebengu omdala, uyisikhohlakali. Ingakho ungamukelekile lapha kwaZuma. Ingakho wena uZuma engakufuni nala ehambe khona. Ubaba wakho, ubaba uMsholozi. Ingoba uyisigebengu, uyisikhohlakali, ucorrupt wena. Wena wathunywa i-EFF ukuba uzodestroy umkhonto from within. Kunabantu abanjengoNkosinathi Nhleko abathunywa i-ANC ofikile Mbalula noGwede Mantashe ukuthi bazolekelela wena uthunywe i-EFF ukuthi ni destroy umkhonto from within. Kunabantu kunezithunywa ezivela kwi-EFF ezithunywe i-EFF ukuba zizodestroy umkhonto from within, kube nezithunywa ezithunywe i-ANC ukuba zizodestroy umkhonto from within. Now ngikuweke Duduzile. Wena Duduzile wena, uyisikhohlakali wena. Uyisikhohlakali wena. Uwe owawuphusha i-agenda yokuzama ukuxabanisa ubaba nendodana uDuduzane Zuma. Ngoba wena bewunento ethi uDuduzane Zuma angama endleleni yakho, uyena kuphela umuntu ongakuphazamisa uphazamiseke kulama agendas akho, kulama plan akho okufuna ukudestroy umkhonto. Number 1, ngokudla imali zomkhonto. Number 2, ngokuxova indaba ngaphakathi emkhontweni, uhlukanise phakathi umkhonto, kube khona abantu i-leadership existayo emkhontweni, kube khona abayithandayo nabangayithandi. Laba abangayithandi leadership kube ukuthi bathanda wena. Uxovile umkhonto Duduzile. Uxovile umkhonto ntombazana. Umkhonto uyilento yiyo nje manje, uxovo wena Duduzile. Njoba ukhuluma amazwi nje kule video yakhe engisititshayo ukuthi Duduzane have joined his father. Ubaba wakho seku his father. Why ungasho ukuthi he have joined our father? Why uthi he have joined his father? It because uyazi ukuthi awuzwene nekhehla wena. Awuzwene nekhehla ngoba ikhehla selibambe zonke ingqondo zakho ukuthi wena la emkhontweni uyispy, uthunywe i-EFF ukuba uzodestroy umkhonto, untshontshe nezimali zomkhonto from within. Nisebenzisana nalomfana ekuthiwa uTalent Emyeni noNhlamulo Ndlela, ikhohlakali zakho. Nalomfana lo walapha ya eMtubatuba uZungu lo waseMtubatuba. Nina ikhohlakali. Recently, allegedly, ubaba nifuna ukumframe ngamantombazane. Nithumela ifetshana lapha kubaba ukuba ziyoliyenga ikhehla. Ikhona ikhehla lizojivazeka eSouth Africa bese kulimala isithunzi seMK ukuze iMK ingezothola amavoti. Siyayazi imkhuba yakho Duduzile. Awumfuni uDuduzane, uke wazama ukumqhatha nekhehla, umframe wakhipha indaba. I mean njalo wacreate indaba zokuthi uDuduzane ufuna ukudlisa ikhehla upoison. Nangempela lezo ndaba nayiphusha zaze zafika kubaba uMsholozi. Wamzonda ngempela ubaba uMsholozi ezonda indodana yakhe uDuduzane ngenxa yakho Duduzile. Lamzonda ikhehla nangempela kade bengazwani uDuduzane nobaba uMsholozi ngenxa yakho. Nithi nina uDuduzane ufuna ukudlisa ubaba upoison. Uthe ubaba mayethola zonke iqiniso lalezo ndaba ukuthi zamanga.
ubaba wayixolela indodana yakhe unamhlanje uyibekile i-first deputy president. Naloko wena kukujabulisa ukufuna noma ukubone lokho. Ingakho uthi la kule statement sakho sishoyo kule video engisitishayo usebenzisa amazwi ukuthi you are happy for him because you know that he gained the position that he always wanted. Usebenzisa amazwi omona okukhesa ngoba awujabulile mawubona ubudlelwano bukaDuduzane noMsholozi bubuhle. Awujabulile wena, uyisikhohlakali. Nikokotela isignature kababa la, ni create amathimu ayisystem yenu yokuntshontshe ubusela. Nikokotela isignature kababa bese kube ngazi ukuthi ubaba osayine lezo zinto, kanti nina nikokotela isignature yakhe nayithatha nayiforger isignature kababa, niforge isignature kababa. Nina nikhohlakele weduduzile, nikhohlakele. Anigcinanga ngokudla imali zomkhonto lapha eParliament nisebenzisa i-account kaTalente Myeni. Anigcinanga ngalokho. Niphinde naxova izindaba, i-leadership yomkhonto nayixova nayiqeda. Ngenhlanhla safika singomakhanya sazodalula zonke lozo zinto ukuze i-leadership yomkhonto ivikeleke ibe in order khona izobuyisa isithunzi seqembu. Ebenisijivaza nina Duduzile umkhonto uma nhlalu kungaziwa noma umkhonto uyaphambili noma uyemuva. Nijivaza nihlukanisa phakathi nina abantu ukuthi bangayithembi leadership yomkhonto. Afike uSG uSibonelo Nomvalo wafika wayihlakaza yonke lonto uNomvalo, walungisa wasetha ama-structures emkhontweni, kwaba ne-leadership lenini eniphinde navuka futhi nayilwisa nakhanda izinto ey'bizwa ngo-strategic presidential team. Ngafika mina ngathi ubaba kabhidlize lento ngoba lento i-underminer i-position ka-SG. Nangempela ubaba wayihlakaza leyo nto. uSG wabuyela esihlalweni sakhe wathola wonke amandla akhe. Namhlanje sesilwela ke i-protection yokuthi awuvikeleke i-leadership yomkhonto, ayivikeleke, ayibe safe i-leadership yomkhonto, mayazi ihlonishwe i-leadership ukuze izokwenza kahle umsebenzi wayo. Uyalwa Duduzile, awuphumula ulali, uyalwa, ulwa nomkhonto Duduzile. Nithunyiwe nina, siyazi ukuthi idada leli uGwede kanye noMbalula bathume ama-spies la emkhontweni ukuba zo-destroy umkhonto. Nomalemo Julius bathume nina ukuthi nizodla umkhonto from within, nu-destroy. Ngeke niphumelele, ngeke nilunge, sizonidalula, sizoni-expose msunyonyoko. Ngeke nilunge, umkhonto uzoma ube yiqembu. Ngishilo mina ngathi manje siphethe i-leadership yangempela and sizoyilwela le leadership ukuthi mayingajivazeki. Umkhonto makushaye iy'khathi zokuvota uqine ngqi. Nina ngeke niphumelele, nina ngeke niphumelele. Uzoqina umkhonto, uzoma uqina, abantu bazovotela umkhonto. Uyiqembu eliqinile. Nina ikhohlakaleni ngene kuwo ngenhloso yokuzowudestroya, nizoshabalala, ngeke niphumelele. Kusho thina lezi ifetshana enzama ukuyoyenga ngazo ubaba nazo ngeke iphumelele. Lama signature kababa enwaforjayo nalapho ngeke niphumelele. Lezi gilamkhubi ipayi igebengu ikhohlakali leze niplantile la ngaphakathi emkhontweni ukuba zizodestroy umkhonto, nazo ngeke iphumelele. Ayikho nje ama-plan enu angcolile okubulala iqembu azophumelela. Shise nge-ayina ke la, bashise nge-ayina be-ayina. Naye lento engiyishoyo, lezi zinto ngithi angizisho ukuze abantu bezazi, ngoba umkhonto siyawukhanda, siyawuthintitha manje sibheke okhethweni. Sibonge ithuba.